Mbukelo khona ekhaya ngiyakubingelela. Ngakhumbini amanomhlaba. Thana Dlamini lo. Wena uyayidinga impumelelo. Uyakudinga ukukhanya empilweni yakho. Kubize senesikhathi. Kubize senesikhathi kusengatholakala. Mbukelo khona ekhaya. Amhla kuyisonto namhlanje ziyawugwaba ziyawukhuleka. Uma siye enkonzweni siyokhuleka sithandaze sisuke sokukhulekela iy'nkinga sikhulekele nezinto esizenzile ezimbi uma sahamba isikhathi ngibukele khona ekhaya uma ukhuleka uthandaza usukhulekela into oyisebenzisile ngaba umuthi ngaba isiwasho ngaba into yakhe ethile ukuthi ikufakele imali ibhizinisi amathenda zakho zivuleke zikhanye uma uhleli phansi uzokhulekela ini imbukelo khona ekhaya uma ukhuleka ukhuleka nje kube kukhona okusebenzisayo ungahlali nje uthi va phansi akuboni uNkulunkulu entozi ukuthi uyazimisela awukahlali nje uyayiphusha impilo uyazabalaza ukuze ugeyine kufuna ulahlekelwe umbukelo khona ekhaya awukwazi kuvele uthole into ungalahlekelwanga empumalanga ipilitifu umbukelo khona ekhaya siyangena emanzini ebaphomeni ezibeni siyakhuleka siyahlola siyathandaza sifisa ukuthi impilo yakho lonyaka lo ishintshe ibe right siyakhulekela zwane ngami mina ngisayona ngithandaza nami impumalanga ipilitifu ngeke amaphupho yonke into ekuhambe ngendlela efanele kusibusela khona khona ungaphela ngemandla sabe siyogwaba njengamanje babula bakhona emakhaya ngingaphelwa ngemandla mina ngithi phambili ngemandla ngathiwa kuney'nkinga siyodlula konke sikufuna kakhulu kuyi-one impumelo kuphela sikhuleke sithandaze sigezwe sigezise impilo ephambili avuke amakhaya iphakame impilo ephambili kuningi khona kwakho imizi manje sidinga inhlanhla sicela impumelelo ngawucela ini kimi mbukelo khona ekhaya njengamanje wenza ini njengamanje uyazama yini uyakhuleka yini uyaphahla yini kwephezulu.